Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyabonga ukuthi sesikhululiwe. Abazalwane abakhululekile, manje sekuyashisa uyaphumula ubeka lapha ukhululekile. Egameni lika Jesu kuviva ngizobabiza ofakazi. Abazalwane abavive. Ngiyabheka uma esakhuluma ngokuthi owasizwe yikhwezi. Nami ngomunye walo. Ungakabi bikho ngisho ikhaya lezwi. Ubaba ngene laphayana wangena kududuzanani. Uma kuwukuthi ungene kududuzanani, ngangishiya yonke into engilomese engenile nje. Beno baba uDlakude oyi2 ngangithi ama-twins ami-ke ngithi nabasebengene ngishiye yonke into ngihambe ngiyolalela leso sigatshana esincane. Baba bayakubuza-ke abanye abangekho abangenawo WhatsApp abanye bathi washonaphi ngithi ubaba ubhizi. Bachazela ngendlela ababhizi ngayo ukuthi ebhizi ekhwezini sashonaphi. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, ngiyaqhubeka nohlelo. Siyambonga uNkulunkulu nginenjabulo enkulu engingayazi. Angazi injabulo emnandi. Ngizobiza-ke manje bazalwane, ngiyamcela ngokuzithoba umama wethu, umama Mpostoli azosho okusenhlizweni yakhe phezu kwey'ngane zakhe. Siyamthanda kakhulu, siyamkhumbula noma sinizwa every day ku-WhatsApp, kodwa nje besithanda lokho ukuthi manifika nalo yasho ukuphila ngabantwana bakho. Uma wethu-ke sazosukuma ezosho lokho okusenhlizweni yakhe, eze ngaphambili uMama Nsibande egameni lika Jesu Kristu inkosi.